stay tuned and focus. Ngemaphoyiseni njengamanje yabo ngoba vele amaphoyisa la ala eSouth Africa awasizi emundeni yawo yabo nje siyalo awuthi nje ngiphoyisa la eSouth Africa awusizi ukhanda lapho lento kodwa ngeke ngitshele ngisho nje lapha yana into esendile ayasho inyamba lapha bumnandi la nje kupholiwe like 24 hours ngingena noma yikuphi noma inini mangikhaya kodwa into engiyela ngathi o TikTok phela manje ngiyawudla 345 account nakho la sakho bathathile ukuzana yami la bathathe igeja lami yabo so bekuthatha la izinto mina yabo nakhona nginazo imali kula chako nami ngisha umsebenzi wami sisemaphoyiseni kwaMashwa A hayi bo kwaMashwa A njengoba nibamba South African Police Service kwaMashwa yabo umuntu mina ngayisho guys yazi amfunikimi mangibona umuntu wase South Africa evuka ekseni ehambe yosebenza amashoni yini kusetshenzwa ngathi ngiyimali kwamina mfethu abanga ngiyimali kwamina mfethu but ke ngiya understand abantu base South Africa bathanda imali anyway stay tuned and focus on TikTok iKmaster Mtshida uDuma 325 nakhona yamshutha iphoyisa lami phoyisa la lithe lidlula nje la lokhuza ingoma icishekile but ngizofuna uConstable buyela ngizofuna uConstable buyela la yabo la kube into eqondile nakhona cause wena mfethu like ukupholiwe yabo so nengoma iyasho ku background angazi singophi la but semaphoyiseni yabo so yazi lento engenzelana cause ngazi sima sengitrenda ngifuna ukutrenda wonke umuntu yabo lona but izoqala ukutrenda amaphoyisa kuqala hayi wonke inkingi lapho yabo izoqala ukutrenda amaphoyisa kuqala yabo lona but angazi Constable biyela khona endla uyangikweleta le ndoda leyana yazi ngibhlungu yabo lona kodwa phela nami ngenza umsebenzi wami njengemfundiso yami cause ngafunde koze kweqe azabe ngawucabanga umsebenzi mina ngisebenze awungeke unothi ngisebenze mina ngamane ngife ayi soshaya into enkulu ngiluthi ngigadwe amaphoyisa kulo msebenzi wamaphesheya ngigadwe amaphoyisa kuyo yonke into engiyenzayo ngigadwe amaphoyisa ingabe ngithi on TikTok iKmaster Mtshida uDuma hayi la soshaya into enkulu njengoba ngifuna ukusungula amaphoyisa amasha nje angazi uConstable biyela ngamthola but ngizoke ngizwe angifuni ungitshela ngikuphi la but mawubamba isipika samaphoyisa obviously ngisemaphoyiseni yabo la indlela yami nakhona imfundiso yami nakhona yabo la because kupholiwe sihamba noma yikuphi sifika noma yikuphi on TikTok iKmaster Mtshida uDuma umehluko ke 325 i-account entsha le engiyoqala ngikhona yabo la so bengifuna ukubona no amaphoyisa ngizowanika le million lawo leli elifunayo cause wena mfethu kukhulunywa kakhulu bathi amaphoyisa awaholi but ashaya isipana yabo mina ungavumile yabo lona amaphoyisa ayashaya isipana but phela ayagxeka hayi ovenboy abaholi mabeyohola ko ovenboy yabo lona ngifuna ovenboy futhi kakhulu but before siqhubele phambili we-station command kwaMashwa A ngila e-station ngizofuna isalt yami leyathathwa uConstable biyela mawuthi ngenjalo bafanayo ngeke siqhubele phambili ngilokuthini mawuthi anilezi lento engiyifunayo enayithatha kimi ngizoqasha amaphoyisa amasha la maphoyisa amasha ngizowathatha ilabantu abake baboshwa
like abake baboshwe nje abangcolile mina ngiyithumela umuntu ufika kimi engcolile ngiyigcinele yena ungenalutho ngiyakushintsha ngikwenze into ekhona emhlabeni cause sengaba into enkulu kakhulu emhlabeni befethu angifuni ukuqamba amanga yabo that's why abantu bengithanda kangaka yabo lonto and ngiyicelebrate ngayitsheli mina yabo noma ungikhulumisa mfethu hanzi ukusalute yabo lonto but u24 million wemali nizobona ngami eSouth Africa u24 million wemali nizobona ngami eSouth Africa then after that ngizobe sengiyishonela cause mina mfethu ngizoba umongameli bese ngiba nalo 24 million followers then after that bese ngiyayishonela cause isifiso sami ukufa yabo lonto ukufa but before ngifa kumele ngishaye isipani sami kuqala so inkabi zami la ukuyichecka nje abafethu yabo kodwa ke on TikTok Master Mchita Oduma umthito omncane lo umthito omncane onalento lo umthito omncane ngempela mfethu onalento lo okhundeka so ushayithunkulu kamkama abafana bami ngithole imali kumele uRoni kumele ngithole uRoni ukuze siqhubele phambili yabo nayo yonke into so bantu baseSouth Africa manibona amaphoyisa eSouth Africa kuzomela nazi amaphoyisa asebenzela mina umnikazi wawo na umuntu wasungula amaphoyisa uyena uyadlula nakhona angihlali kakhulu ndawonye ngiyadlula yabo lona ngiyathoma guys amaphoyisa asebenzela mina so ngiproud mina ngalokho amaphoyisa jikelele South Africa yonke uma ufuna ukuba yiphoyisa guys let's say 2000 let's 2000 kuphela ngifundise mina yabo ngazi ukhipha 30000 ibribe khona noma fraud lana noma scam yabo lonto so namfethu kube into eqondile but ama-posting sizowafaka la ama-posting sizowafaka la yabo so ngiwabonile amaphoyisa amangithi ngiwabonile amaphoyisa abantu ba-South Africa manibona amaphoyisa nje mfethu kuzomele wazi amaphoyisa asifanela mina yabo lonto ngedwa futhi nakhona kodwa-ke ngisadlula ngibonga amaphoyisa nangisizile lapha yabo so mina angifihli-ke uma ngishinto cause vele amaphoyisa mfethu asebenzela mina yabo lonto indlela yami nafethi nakhona that's why mina ijele engingalithabi ngihamba ngiyotshola ngiphinde ngiyicebe yabo mina into engiyithanda ngami mina into engiyithanda ngami ngiyahamba ngiyoganga bese ngiyabuya ngiyayiceba emaphoyiseni njalo into ejwayelekile ngiyahamba ngiyotshontsha imoto ngiqhumise i-ATM bese ngiyayiceba yabo lonto cause angiboshwa phela mina boboshwa kuboshwa oh ne-fertility leya inform leya yabo leya inform leya ikampani yami leya ikampani yami leya exact noma ungayigooglisa mfethu cause labantu laba bahola 30,000 ngaphandle bathi berodiwe but nje mina ngathi ukuthi le inform bahola 30,000 yabo so like nje kuba into eqondile yazi amahloni kimi mangibona umuntu waseSouth Africa evuka ekuseni ehambe yosebenza yazi amahloni kimi mangibona umuntu waseSouth Africa evuka ekuseni ehambe yosebenza mfethu setshenzwani bafethu yini esetshenzwayo kahle ngishawe yini but ngifuna ukufundisa yonke into anyway umthito omncane lo ozoba no24 million ama-followers bese ba umongameli bese eyayishonela cause isifiso sami ukufa kahle but nje ubona-ke i-Brick City isiteshi okwami yabo yini Midway na yonke lezi ndawo lezi yabo indlela yami namfethu yabo nakhona nje into eqondile yabo into eqondile yabo lonke so mina angifollowa-ke mina so angithandi ukuthi umuntu angifollowe that's why ngiyidayisile i-account yami lethi Master Mchita Oduma ngiyidayisile le account ngiyidayise ngo-30,000 yezo cause manje yazi ngingacasula ngithi ngisha amavidiyo okay abantu bayafollowa mina ngifuna umuntu ongifollowayo dlula ngo-like engcono kube u0 followers yabo lonto
Awumasuqala mfethu ungifollow mfethu ngiyakublock because angithandi umuntu ongifollowayo ukufollowa ini awuzama ukufollowa abangani bakho la ungazofollowa nami ngoba mina ngishaya ispan ngawo anyway seka-upgrade wala angiboni sekwa-upgrade kuyasho ukuthi le mali engayikhipha la impela cha ngakhipha izizumbulu zemali sekwaba khona iscreen la ngiprinta khona umsebenzi wami yabo ila ngiprinta khona umsebenzi wami-ke la yabo loo nto nanomuntu ofuna isipani guys ayikho ufuna ungiqasha ngimholele-ke mina imiliyoni yabo buka wena uyangiqasha ungiholela u-10 rand njalo ngenyanga mina nge-fortnight ngikuholela u-500,000 simple via footage ingoma iyasho kuyikhona ukuthi ngihamba everywhere noma yikuphi we-station command ngizama ukukhombisa ishebo nganagogo ukuthi-ke ngawudala kanjani umhlaba lo njengoba ngitshela umhlaba wadalwa yimina yabo ngeke ngibe proud yabo lona so nanokuthi-ke nanokufa-ke cause mina ngina 75 years but nguye ngumfana omncane una-30 sengife kakhulu ngavuka ngafa so sengikhathele ukuvuka so sengizofa for good bese ngivuka after 3 years nginigcwalisele ukuthi hhayi ukufa kusegazini yabo lona ngafa noma yini mase ngifuni mase kuthiwa ngikhalela ukufa nje ngingafa yabo lona batetemeka abangaziyo kati ngiyazi ukuthi ngithembe nosathane laphaya yabo ngisho ukuthini ngale nto engenzayo guys ngithandwa usathane ngithandwa uNkulunkulu so njengoba ngithanda yilabo bantu labo anyway ngiyisathanist-ke mina ngithala ngawe yabo lokhu ngifika ulele ebusuku ngokunike iphupho yabo lona but angeke uli-understand ukuthi leli phupho leli chaza ukuthini until uzuye kumuntu obonayo ekuqambela amanga nakhona yabo loo nto anyway isikhathi sisakhona nganagogo stay tuned and focus maybe ama-price asenyukile la internet cafe but-ke ngicela-ke ukukhiphile phuzana bobhodi sanibonani kuyaphileka yakude nakho-ke vele imisebenzi ngenza into eserious ingakho sekuthula ingoma sevidiyo right ni-right ngifuna okay kunomsebenzi engangiwushaya la guys ngicathi sengifuna ukubuyela kuwona nani namapost izinto kanjalo manje ngishayela amapost noma awu-24 ngikwazi ngiwanamathele ey'koleni yabo loo nto kanjalo cause wena mfethu imali ngenza ndlela yonke yabo njengoba kukhona lezi zinto la phambi kwami yabo njengoba kukhona zonke lezi zinto la phambi kwami mina ngiyoshaya amamitha mfethu yabo ngiyoshaya amamitha mfethu so ya no umnikazi welokhuzana we-internet cafe le angisamboni sithi ngamgcina last year so siswami wona printer la qala ubani printer ibhudi lasephansi simqashile lo ngaphakathi temporary nimqashile ingoba sekupholiwe nje nganagogo sekuphole kakhulu nje amele kugcine nini last year ngicela ukuthi nje ngiyalunguza manje siswami ama-price asanjalo njengokukhipha into efonini uyikhiphele ephepheni kusawu-5 rand namanje angazi 5 rand ma-3 rand khona lapho kusanjalo then ama-post niyakwazi ukwashaya cause phela ngoba uqashiwe usamusha okay no bantu base-South Africa akuhluphi ngisala ka-Metropolis sengiphuma khona la emaphoyiseni ngabatshela ngqo lento engifuna ukubatshela yona so hayi ngicathi ngizobuya kuwena ngizobuya kunina guys ngi-edi manje nganagogo enyakeni omusha nazonke kakhulu futhi this time ubatshele phela abafuna itoho mfethu noma imithi angicathi ngikhona like into eqondile ukucheck nje la umsebenzi wami ukupresenta amabhizinisi abantu yabo kakhulu namfethu njengoba ngila ku-internet cafe umsebenzi wami vele uyangivumela yabo but nalabo abalukayo sazofika kubo because njengoba ngifuna ama-actor wena mfethu yabo njengoba ngifuna ama-actor ngithanda ukuthi ama-actor abe clean aluke kahle amakhanda ngicathi-ke kuyalukwa la ya 300 400 500 kuya ngakuthi mina ngifuna emalini yabo nje into eqondile hayi isaluni le mfethu
uGo and So hair salon. Njengoba ubamba nje mfethu. Ya njengoba ubamba isalon la internet cafe la. So yeah, izinto eziqondile nje ezihlelekile bese kuyathungwa lapha. Oh nasekuthungeni ngisazofika khona. Yabo. Nasekuthungeni ngisazofika khona. Nje mfethu like kupholwe yabo. Kuphole. Oh abantu abaningi ede bengibuza ngelokhuzana ngeBrick City le. Cha iBrick City guys eyami umnikazi wakhona yilo yabo. But ngoba ke vele ngiyenzela into enhle bese ngiyayidayisa. Ngiyidayisile iBrick City kodwa ngiyidayisa ngemali enkulu. But ngishaye ngo 20 million mangicabanga. 20 meter yabo. Cause wena mfethu ngoba vele ngishaya ispani. Ispani esiqondile nakhona yabo. So ngithe angivukele kumjida wami la odayisa amakhekhe. Ngivukela umjida wami lo odayisa amakhekhe. Sibone ukuthi ke somthola yini yabo. Nakhona mfethu into eqondile. Into eqondile esestation ke njengamanje. Sestation njengamanje, sestation njengamanje. Hlanhla la ngathi yabo njengoba ngikhuluma kanje ingoma yikho. But njengoba ngikhuluma kanje ingoma yikho. Hayibo ninkabi yami idayisa kanje ngithi yona le lana. So njengoba ngitshela ukuthi amakampani wonke ama-secret asebenzela mina ba-register kumina yabo lonto the owner o Metropolis no Prasa nje ubona nje mfethu la yabo cause angithi kwakuluthiwe la njengoba kuluthiwe yimina nje waphinde wakhipha imali ukuthi kulungiswe la njengoba nje mfethu kulungile la yabo njengoba nje kulungile la into nje mfethu into eqondile yabo on TikTok K Master Mjida odumo ngidayisele la account ke but ngizobona nje soon yabo hayi lento na mfethu uthi yazeni kupholiwe kupholiwe yabo so njengoba kuphole kangaka ke wena mfethu wow osisabahle sibona osisabahle buka lo gesi buka lo gesi ngane kagogo buka lo cream mfethu buka lo cream ayibona but sengathanda amadaki yabo like into eqondile sengathanda amadaki yabona so njengoba ngisho wafethu ukuthi angithi begcina ngitshela laphana mina bengicina ngitshela laphana ukuthi isiteshi njengoba nibona isiteshi nje sonke lesi yesami umnikazi wayo nange edlula la cause wona mfethu kupholiwe yabona nto ngiyakubona ukuthi amapholisa asebenzela mina hayi cause mina ngithi yabo ngangithanda ukuganga yabo ngihambe ngoganga ngiphinde ngicebe emaphoyiseni yabo ngangitshontsha imoto like nje mfethu ngibambe imoto yemali like kupholiwe but angaze ngaboshwa before yabo angaze ngaboshwa before yabo so nanokuthi wena mfethu angiboni ukuthi ngisazophinde ngiboshwe yabo ngisazoshaya i-heist nje futhi kakhulu ngisazoshaya i-heist angiboni ukuthi ngisazoboshwa yabo lonto because amaphoyisa asipanela mina into eqondile yabo in case ke amabhakede lawo ngicabanga ukuthi lilodwa njobe ekanje u300 la nilalele kahle u300 la bese kuba u400 la bese kuba u600 la bese kuba 1000 la ngeke ngilokho ngitshela into eyodwa ke mina ke ngeke nje ngilokho ngitshela into eyodwa yabo lonto na amaphoyisa South Africa la guys angithi yabo ngifuna impilo engcono but ngiyabona ama price mancane wo 40 but nje kuyobonakala anyway ngisobheka uspa wami bese ngibheka uboxer wami because vele kupholiwe ngiyocheck ama business ami njengoba nibona lo le ndawo le eyami yonke le umcebo wami wonke lo ngiyamangala khona kucashwayo kuyacashwa kucashwani yini ecashwayo ngempela because angiboni phela yabo angiboni ngiyakulegend ngiyakusabatha laphaya umfana uyidayisela amakhekhe yabo umfana uyidayisela amakhekhe umfana uyidayisela amakhekhe lo hayi bafozi relax ngakwaTsapho no offline
WhatsApp offline phela kumele sixoxe ka before uthola imali yakho mfethu angithi usa offline namanje iba online ngilive into eqondile uyayibona lonto inkabi yami ngibuthe ubani ngikhuluma nabantu baphesheya cause mina ngumuntu waphesheya guys yabona lonto mina ngifunde kakhulu yayibona lonto njengoba ngifunde kakhulu mina into engiyibona emhlabeni eSouth Africa eyami yabo nje nalo ndawo ngekuyona eyami yabo so nje mfethu like nje mfethu cause kushaya isipani mina mfethu siqondile nakhona khona wangiphaphela nje la yabo singena ka Metropolis ke njengamanje njoba singena ka Metropolis ke njengamanje ningakhohlwa ke njoba singene la o Metropolis namaphoyisa asebenzela mina umnikazi wakhona nangu ayibo lonto umnikazi wakhona nangu umthetho usushintshile yabo so amaphoyisa azi kumele enze njani ke wona kumele akhiphe zonke igebengu ejele ukuze sikwazi usisiqala impilo entsha mawuthi kungenjalo ngempela ngizoyenza ngendlela yami le ezoba buhlungu futhi ngoba ave ngikwazi ukukhipha umuntu ejele cabanga ngingedwa ave ngikwazi ukukhipha umuntu ejele cause ngisuke ngishaya isipani sami mawuzongithatha uthi wena uyiphoyisa uyinto engcono kunami hayibo mina ngingcono kunawo wonke umuntu la eSouth Africa cause amahloni kimi ngibona abantu base South Africa bavuka ekseni bahamba bofuna umsebenzi kusetshenzwa ngathi ngiyimali kwamina mfethu ngiyimali kwamina anyway u24 million niyoqala ukubona ngami eSouth Africa nezwana bazukulu bantu ba TikTok cause lento TikTok on TikTok K-Master Mjida odumo ngathi ngifikile la ngikhuluma nomunye usisi la ngathi ngifile la ngikhuluma nomunye usisi ngathi ngifuna ifavor nyana nje ngemoto lezawo lezo wathini hayi hamba ufuna kwenye indawo usizo hawu amahloni kimi but hayi abantu abakanje nakho kunye futhi okubalekile nakho yabona into engenzayo ngiqeda ubugebengu kahle ngiqeda ubugebengu yabo cause abantu base South Africa ngathini amaphoyisa nawo Metropolis awakwazi ukushaya isipani yabo lonto mina ke mhlanga hamba ngemoto angeke ibe nelicense angeke ibe nedisk angeke ngibe nedriver's license ngibopheke wena hayi yaza uthi kuzongena ejele ayijela ngilisabi ngoba sengitshontshe kakhulu ngaqhumisa imoto yemali but angaze ngaboshwa before why ngakaze ngiboshwe ngifuna lokho njengalabhodi ngifuna lokho njenganagogo silife mfethu iphoyisa lami ke leli yabo iphoyisa lami yabona amaphoyisa wonke kumele shayiwe ngoba nakho wathatha lento kumina mfethu ubatshele phela ozakweni ngifuna nonke mfethu ngigqoka iphahlaza bafethu yabo on TikTok K-Master Mjida odumo uzoyibamba footage lapho usuyibamba yabo so nje ude ngisho ke lapha nake ubonile ke iMetropolis njoba de ngisho abantu ba South Africa yazi nguphi ke manje ngila ka boxer uboxer wami nakhona owafika nami yabo njoba wafika nami lo moya omnando la ngiqonda ukuthini wena njoba ngenza le process abantu sebezothenga mahala okusho ukuthi ngizonishayela ikhadi nje kuphela uswipe ngisho noma kuthiwa uthenga igrocery ya 3000 yabo noma uthenga igrocery ka 3000 ngicabanga ukuthi wena mfethu ngizokwenzela ikhadi la yabo lamahala yabo ngoba kahle mina ngize nenkululeko yabo lonto ngize nenkululeko bafethu yabo so inkululeko yami engize nayo ipowerful kakhulu inkululeko yami engize nayo anyway obuzayo ke guys ukuthi ngikuphi la ngika boxer uboxer wami wafika nami uboxer yonke into oyibona la ka boxer yami ibelonga kimi yabo ngiproud nje futhi ngalokho nalabantu laba abaqashiwe like mawubona uboxer Shoprite Spar Brick City Midway nje mfethu izinto eziqondile uyana umnikazi ke lo yabo ngithe nje angicheck nje umsebenzi wami ngibona ukuthi ke kumele ngiqashe lana cause ocash anginawo kahle ayibona lonto nanokuthini mfethu nanokuthi like into eqondile soyishaya sengifuna ukuthi kuthengwe mahala sengifuna ukuthi ke mawuthenga la ka boxer usebenzise ikhadi leli lakhona whatever uthenga igrocery yamalini noma uthenga igrocery ya 3000 ya 4000 ya 5000 phela wena uzobe usebenzisa ikhadi leli
nakhona yabona but leyo process leyo ngisazoyenza nina qhubekani nithenge ka boxer wami yabo qhubekani ngisupport hayi ngoba nisupporta mina kahle kahle nisupporta izingane zami because wonke amabhizinisi ala eSouth Africa awengane zami yabo lonto awengane zami so yo okesha ngisazoba nyusela imali okesha waiter like sazofika nje la yabo on TikTok K Master Mjida Wodumo 325 egcineni u325 iaccount entsha leya ya K Master Mjida Wodumo ngiyidayisile u30,000 cause kade bengibangela isicefe mfethu ngidayisela iaccount yakho ngathi okay ngizokudayisela yabo so ngihambe ngidayisela mina still nalo box lo ngiyothenga yabo lona but hayi okuningi sokuxoxa kumanje ngisaya emaphoyiseni kwaMashuka we station command nganagogo njengoba ngithi ngifuna amaphoyisa kahle amaphoyisa engiwafunayo ngifuna umuntu ongcolile yabo ngifuna umuntu kahle oke waboshwa oke wathola noma udilika ejele ophuma ngoshwele ejele yabo lonto oke waqhumisa imoto yemali yabo lonto oke wabulala yabo lonto kanjalo okwenza ihlungu ngicela ukuthi ibona abantu amaphoyisa amasha ka2026 lawo engizowaqasha weinkabi zase hostel nina ave ngithanda ukudubula yabo lonto ngifuna nina kakhulu ngizolungisa umhlaba la owami nakhona yabona nto owami nakhona stay tuned and focus okwamanje angekho la ngisaseyinganeni zesikole so ngiyakwaMashuka njengamanje ngibonge for ithuba anyway iprocess bazoyigcina ngami nganagogo ngibonge bafosa hayi le company yakho vele ngidle ukuthi ngiyayazi ngivumile hayi ngisazoniphakamele ngikenihole kangcono fethu ngane kagogo bamba la futhi nazoka so njengoba udingishoke la ukuthi i-footage le engishayayo yabo njengoba ngishaya i-footage la guys yazi ngiyenzela ini ngiyenzela ukuthi nina kahle kahle bafethu ningabhoreki on social media nakho futhi okunye okubalekile ekumele nikwazi wonke amabhanki afika nami eSouth Africa afika nami eSouth Africa angazi ngoba phela imina kuphela wenze imali eSouth Africa yabo le mali le engiyifake la inekhanda lami ngaphansi that's why ngithoma yabo so njengoba ngisho ukuthi imali kahle kahle akuyona yokuthenga imali eyoku-advertiser isidalwa sayo yabo lonto imali eyoku-advertiser yabo because wena mfethu mawubona ulokhuzana mawubona oBoxer lo Shoprite like stage istage kahle kahle sami yabo lonto so no Brick City abami anyway nakho kunye mawubona amaphoyisa kuzomela wathi amaphoyisa asipanela mina yabo lonto kanjalo but sengifuna i-process entsha na mfethu ke ngeke ngiqashe izingane zesikole kahle kahle ke ngisesaluni la angazi ngikuni on TikTok K Master Mjida Wodumo 325 nakhona ngicabanga ukuthi isikole sesiphumile ngikhava izingane zesikole but ngoba nasi isikole sesiphumile nakho kunye kubalekile owazi ilokhuzana Illuminati le yafika nami yabo lona angithi ke singenile lapha kaBoxer phakathi singenile lapha kaBoxer phakathi njengoba sengenile lapha njengoba ngitshela uBoxer wafethu owami yabo ngathini zonke izitolo eSouth Africa yezami ayibo lonto ngeke ngikufihle lokho ngaphandle ukuthi mawuthi awungikholwa ngalokho ungabuza noma yiliphi iphoyisa ukuthi lisebenzela bani amaphoyisa wonke asebenzela mina yabo amaphoyisa wonke asebenzela mina yabo wonke amaphoyisa ase-South Africa asebenzela mina but uyikhona ukuthi hayi kadayiswa la kudayisa iboliboco kulabantu abangisebenzelayo ke ngithanda abantu abaphuzayo mina ngithanda abantu abaphuzayo yabo demo ungibuka on social media ubuphuza phela udakwa yabo lonto kanjalo then after bese uyahamba uyohlupha sikaBoxer la so ngizobanyusela imali abafana bami sibone ukuthi senza njani yabo so like kupholiwe nani yahlupha ngoba futhi anifuni ukukhokha yabo nonakho kunyeke angaqedi imina owathwalisa izinyanga eSouth Africa lonke imina owathwalisa izinyanga kanjani na okhehlelezi laba omabalengwe
khona ukuthi ngingashoot but emdala ngoba ngishaya iself la like ngoba into yami le ngenza wasi ngakushoot why ngakushoot cause iself le cause iself phela le wathi kube yasho ukuthi ufuna ukuvela chief ngokupresentela umsebenzi wakho izinyanga zonke zafika yimina wayithwalisa guys yabo izinyanga zonke zathwaliswa yimina okhehlelezi nje laba bathwaliswa yimina noma balengwe baningi nje yabo hayibo khona inyanga ucabanga yazini khona inyanga mangiqhamuka ithi ngayishuthi lapho Nkosi yami uzoshaya iscam uzoyidlela imali zabantu ayikho inyanga ehlala kanje emgwaqeni sidala sakho vele stay tuned focus ayibona so 30 minutes hayi ngeke ngicela uyivala TV yambafana danke ngiyabonga Sakhuleka ngeTV sakhuleka ngeTV bengithi ngiya lokhula engaba guys but ngibona ngesikole sesiyaphuma ngibona nesikole sesiyaphuma yep me bengithi ngiyakhona lapha manje bengithi isikoleni sakho but ngibona isikole sesiphumile angazi mina ubelethi Any question about this? I but just last time community uzofika kusasa on TikTok came master mtita odum so sengajika because bengithi ngesikole sakho ngikulive manje njengoba ubona nje ngibathwelisa nje phela abantu yabo kodwa ke masikhuluma indaba zezinyanga guys imina kuphela inyanga eSouth Africa yabo imina kuphela inyanga eSouth Africa noma kube yi-hour mfethu ngifuna noma kube yi-hour mfethu yabo ngisestation lana ngisestation la njengoba ngintshela bafethu yashinamba bafethu yashinamba so nanokuthi yazi indaba ngenza lento le bantu ba South Africa mina nginisabi nonke yabona nto so angisabi lutho futhi mina angisabi muntu mfethu ngisho noma ungafika namabhomu mfethu uzongihlasela khona siyaganga yazini angisabi muntu mina eSouth Africa sidalwa nje vele yabona nto cause hey Illuminati ngiyazi Illuminati yafika nami kuthiwa ifeleni elami ngilokuthi isound original nizoyibona online ngiloshela uyapusha legend nangu legend ode ngisho wonkabi yami uyapusha legend mfethu yabo sesikhazini nani just check in number le ngiphuma ehlaka uzobona yonke footage masifike endlini bafana ngiphuma ehlaka bengena amaklasi nje ngenza into yami yona mfethu phela mfethu amathikithi lawa i-airtime le sometime amathikithi aphesheya njengoba ngitshela before ngiyakhumbula ngisazokutshela so hayi ngicauthi ngicela uyivale i-TV yami because bengithi-ke ngiyakwamashwa ngicela uyivale i-TV yami for now ngixolise bengithi ngiya engqababa fethu kulezi hayibo 5 rand amakhekhe abafethu ngishawa yini 5 rand amakhekhe abhaka umshanami la 5 rand amakhekhe anizamini ukuthenga la makhekhe 5 rand on TikTok K-Master ayibo ngishaka sifa angifuni ngishaka ivala le footage ngathi sengiphuma nasemaphoyiseni mfethu phela kumele ngilokhu ngisho ukuthi amaphoyisa asebenzela mina mfethu umthetho wokuqala uzophatha 24 million babona njengamele ngiyabuya sabathi so wena mfethu yabona ngicishe ngayivala i-footage ngiyocheck uspa wami yabo owami kuspa guys
manibona uSpa nje owami umnikazi weSpa nawo yabo the original wakhona uSpa khona bacuphile la hlanhla leyo yabo so njengoba ngitshela ukuthi uSpa lo uSpa lo owami mfethu yabo lana uSpa wami lo yabo imina wafika noSpa mfethu yabo lana so mina mangifuna into kaSpa angithengi yabo lana njengoba ngitshela ukuthi uSpa wafika nami mfethu the owner of Spa uyena lo yabo lana umnikazi weSpa wona lo sisespa njengamanje uSpa nakhona wami yabona sisekampanini yami la angazi uphi uHerod ngabe kuHerod phela ukuthi ke abe inhloko inkabi yami yabona but angiyiboni yabona angiyiboni yabona so ayishiya labantu abakhulumayo ngathi basibuka la umuntu okhuluma nami akeze kimi on TikTok ke master ngithuja oduma ngiyakubona abakhulumayo ngifuna ukuze labakhulumayo kahle yabo kodwa nje mfethu uSpa lo wafika nami yabo wafika nami uSpa lo so yinto engathengi yabo khona memezayo lana yabo isiteshi nje sonke sakhiwa yimina ngethuthuku zami yabo like mawubona isiteshi nje mfethu awu mangabona isiteshi kwamasho wonke isiteshi owami yabo lana umnikazi wakhona yilo yabo so nje mfethu ngihamba noma yikuphi nanoma inini yabo cause isiteshi lesi esami nami umnikazi wesiteshi edlula yabo nami umnikazi wesiteshi edlula yabo like nje yonke into eyibona la station eyami mfethu yabo yonke into eyibona la station eyami on TikTok ke master mjida oduma bengizocheck ifone ebiza kunawo wonke but angiboni sibanawo wonke ayishivele amafoni lawa mfethu kudayisa amafoni ke la ngaphakathi Telkom MTN Vodacom so na amafoni bafethu weyingane zesikole njengoba ngifuna kunini ngicela ukuthi uma ufuna ukuzwana nami kumele uthenge ifoni ebizayo ungathengi ifoni eshibhile njengale foni engiyisebenzisayo yabo ngizafika nawo amalistile abazukulu nawo amalistile abazukulu wena uzobona ukuthi uthanda yiphi ifoni la yabo uzobona ukuthi uthanda yiphi ifoni la but ifoni kahle kumele uyisebenzise as umlandeli wami kumele usebenzise ifoni eqala ko-10,000 kuya phezulu if ingekho ifoni eqala ko-10,000 kuya phezulu sobheka ezinye iy'tolo cause i-serious phela into engiyenzayo on TikTok K-Master Mjida Udumo 325 nakhona niyayibona into engiyibonayo ayi angazi but mina ngithanda ukuthi ngithenga into ebizayo guys ayi ngeke 4,000 5,000 ayi ngeke first ngithanda into ebizayo so wengane zesikole ngeaccount niyabona singuphi on TikTok K-Master Mjida Udumo ngizolokhu ngikhombisa nje amakampani ami ngizolokhu ngikhombisa amakampani ami yabo njengoba ngilokhu ngiyisho-ke mina njengoba ngisho ukuthi isiteshi lesi esami yabo lonto imina wafika nesiteshi mfethu yabo ngokuhlonipha kwami because mina ngumuntu waphesheya yabo ngathi abantu base-South Africa ngibenzela intuthuko yabo lonto enjalo just ubacabangela mfethu yabona khona uma ubona isiteshi nje esami mfethu yabo isiteshi nje wonke ngisho ne-Brick City i-Brick City zisho kumina laphana mfethu yabo lonto yabo wey wow wey so namabhenki afika nama amabhenki guys
kuze kube khona kuze bekuthiwa khona into ekuthiwa yi-bank. Afika nami ama-bank yabo, afika nami ama-bank guys yabo, nayo iy'moto zemali. Imina phela enza imali e-South Africa, angeke ngikufihle lokho yabo. Ngidlo kuthini, imina phela okwazi ukwenza imali e-South Africa yabo. Lesitolo lesi yabo, imina kuphela okwazi ukwenza imali e-South Africa mfethu yabo. Imina kuphela okwazi ukwenza imali e-South Africa. Nje ubone yabo, iy'moto zami zonke lezi yabo, bazofaka imali yami kahle kahle emshinini yabo, cause imina kuphela wenza imali e-South Africa guys. Ngi-proud futhi ngalokho, cause mina imali ngiya-advertise ngayo angithengi. Umehluko lapho, imali ngiya-advertise ngayo angithengi. No Capitec, wabona uCapitec lento engayikhuluma kakhulu uCapitec lo. uCapitec kahle igama elafika nami yabo lonto. But-ke ngoba umuntu uma serious ngiyamenzela into e-right. Isiteshi nje sonke lesasibonayo esami sengibuka abantu abawu-41,000 kungoba nje kupholiwe nje. Imina owenza ama-airtime guys, imina futhi owenza ama-airtime. Ama-airtime nje ayenziwa yimina yabo lonto. Ama-airtime ayenziwa mina kuphela e-South Africa yabo. Ama-airtime enziwa mina kuphela e-South Africa. So no Standard Bank la, Standard Bank wafika nami kaphela. uCapitec, Standard Bank, FNB, ABSA, like ama-bank, amakhadi ase-bank. That's why wena mfethu ngiyakwazi mina ukuthatha imali yakho, ngathi ngiyakwazi ukuthatha imali yakho uyibone ngathi ikhona ekhadini kanti ayisekho. Indlela yami nakhona. Kubhala ukuthi Hungry Lion. Hungry Lion napha. Njengoba kubhala ukuthi Hungry Lion, ukuthi abantu abalapho phakathi abadlayo ama-lion. On TikTok. Awungasuka ngafika manje sengikabeni. Ngafika kuyinkabi zami. Kanti ungathatha ipeli ziyasha, kanti vele bahlale ke ngishaya yabo nje. Hayi inkabi zami. Akuyasho nokuthi hayi uNkulunkulu ukhona uhamba nami. Mangisakwazi ngifune into nemfethu ngiyibone beyishaya. Ngisestation lapho. Ngidawuthi ngigcina lapha ka-Buildits. Ngigcina lapha ka-Buildits. Yabo. Ngana Portuguese mfethu ngafika vele zikathi nami ngiya nayo impahla kuphela. Kodwa ngathi on TikTok master mjida wodwa. In case makusendini uthi ayazi wothi ngiwashe amehlo nomjida wami enginayo bona. Ngathi angekubhoreke chief. Hey master mjida wodwa. But mekhu yabo kule process le engenza manje. Because we are TikTok lana ngujayisi. Umekhu ngathi khona mjida wodwa ukuthi 325 ekugcineni. 325 ekugcineni. Ngibona-ke la amasha-ke nawo. Yayibamba loo nto. Nganakho umthetho ngawona usungibonile. Ungashaya imessage laphana ungiboxa ngicela ukuthi ngithathe inamba yakho hayi soxoxa. K-Master mjida wodwa. Yabo loo nto uyabona nje futhi amavidiyo amahlelekile and nje bese uzobona. Bese kuba khona-ke la ngaphosta khona i-account. Yintsha-ke leli engizocala khona ngiphosta. Uyabamba. Nganakho ngiyabona. Ngoba ngisho abaphoyisa asebenzela mina bafethu. Ngathi la engikhona ngangikhona 12 step. La ikhona 12 step. On TikTok vai ter tudo aqui.
uyayinami lana-ke sikhuluma ngama-furniture kuphela-ke la yabo asikhulumi ngokuthi mhlawumbe namafoni ngakawala ama-furniture la guys uma ngikhuluma ngama-furniture sidila wena fridge wena sofa wena khabethe wena sofa ngisho kahle wena system yabo so ngingaba khona la back lapho ngikhokhile ya ama-price guys affordable asho njalo affordable ama-price akhona ngingasuke labantu abafuna izinto ezincane ngingasuke endawo le ngisendaweni lakuthola izinto yabo like nge-price ephasekayo yabo into enjalo cause uma uzibheka ngeke ubuke leso place yabo 8,000 but la esingene khona beyetheni nge-10,000 cause mina ngisebenzi velayo nawo nama-fridge bafethu siyawathola ama-fridge ngabo ayashiyana kodwa ama-price ngathi ayashiyana ama-price namagama futhi awafani yabo namagama awafani nomshini wokuwasha sorry kula bantu abanqenayo ukuwasha guys nawo umshini zithengele owakho umshini mfethu yabo ukuthi ukwazi ukuthi mfethu uwashe mfethu yabo umshini-ke lo imshini le bese kuba amaketele lawo yabo ngisazoyimemeza i-price cause ngishawa isikhathi ngiyakudikazi ngiya emaphoyiseni kwamashiwa yabo so okay osofa okay bese siyeza nakuma-system nabo sofa okay 16,000 yes 16,000 ngasiqondile but sengazi baphuma beba u4 phakathi 1 2 3 4 16,000 nakhona nampethu oqondile so angiyifuni igwegwe yabo ngifuna ukuthi wena mpethu uma uqala ukuthenga ifurniture uthenga into ezwakalayo bese siza kuma-system ake sizeni la kuma-system so yabona-ke nakhu kuma-system sesifikile-ke bafethu kuma-system ngicela ukukhipha i-headset elilodwa cause kudlala nengoma ku-background anginizwa kahle okay sinawo-ke ama-system la abantu base-South Africa ngeke ngilokhu mina ama-TikTok users ngoba ngiphile ngithanda TikTok nginawo ama-system la guys aseqopheni eliphezulu abiza ake siqale LG okay LG ibuke right nayo ngathi okay la i-price yakhona angiyiboni kahle but i-price yakhona mfethu nayo yabo i-price yakhona nayo angazi ukuthi iphuma nezipika ngathi iphuma nezipika lezi ezo3 mali low best price 13,000 cabanga yazi ishibhile 13,000 bafethu weyingane zesikole asenzeni kanjena-ke umuntu oyedwa akakhiphe u10 rand ukuze sithenge i-system esokwazi ngayo sebenze ngayo njengoba ngifikile esikoleni senu umuntu ngamunye guys angithi bengifuna 20 rand mina angisabafuni ko-20 rand umuntu ngamunye ngicela ukuthi azame ukukhipha imali engango-10 rand cause nginibalile kuzophuma mali u-20,000 kuzophuma u-20,000 so that's why bese sayithola i-system le ngathi uma singathola i-system le cause nama-volume USB yabo ngicathi ibeka nefoni i-rice ngoba ibeka nefoni ya ngibheka kona kuphela i-green angiboni but system ebaluleke nansenye baphethe izinto ey'khala kahle kulesitolo lesi yazi mfethu baphethe izinto ey'khala kahle awumeke imani bantu imake bafundi bami ngifuna ukucheck-a igama lesitolo ukuze nikwazi ukuthi niyibukele nani yabo cause hayi bona nakho lesitolo lesi yabo nakho lesitolo uma uthi nje kahangela yona
ngicabanga kakhulu into kumele nibheka abafethu ama-system lawa yabona ukuze ngikwazi ukuthi nginandisele ey'koleni cause ngizovala lento yokuthi kufundwayo yabo uma unami mfethu awusoze wabhoreka cause uzofunda okuningi ngingedwa uzofunda okuningi ngicabanga ukuthi ngizophinde ngibuye kahle la hhayi sobona kuma-TV but ama-system kakhulu ayi original ya ama-Hisense ama-Sony Panasonic ya nama-LG so siboneke for i-process-ke ngathi ungabuza laphana-ke kubaphatha abakhulu ngathi e-call center yabo ngathi okuningi masibuza but ngisazofika khona call center angisho kanjeni yabo but-ke pay 100 rand extra on ngifunda laphana or attention ngifunda laphana street kubhala ukuthi pay 100 rand extra on your statement and stand a chance to win grocery. Yes, our face when ngane esikoleni ngaphela leyo nto face hayi bo competition abona ke ingene le competition kuthiwa okay 100 rand okay ngiyalahleka kancane but ikhona isikhathi sokubuza ngoba mina ave win angazi kumphathwa la ukuphi but osisi ngibakhumbulayo nabo bathatha ukubona nabo abangaziyo kakhulu abangaziyo noma abeke bangikholwa ngokungikholwa yabo so okuningi ngabatshela ukuthi ngoba ngibabona kakhulu ngabatshela ukuthi into sesithi on TikTok hey master mthisa wodumo bese kuthi ufake khona ile footage enzoyibamba but yanoma lapha on TikTok hey master ngiyabona lapho ngizoxoxa kubona mfethu sengihamba ngicathi kupholi cause nesikhathi sasivumele cause i-footage le njengoba ngizoshaya i-footage ye-hour kuyaphoqa ukuthi ngifake ku-YouTube okusho ukuthi wena ku-YouTube uzosesha K-Master Mtshida Udumi ku-YouTube kuphela-ke yabo ku-YouTube kuphela uzosesha K-Master Mtshida Udumi and khona isithombe sami noNicki Minaj laphaya uzoyibambela i-wallpaper njalo inkinga kubuhlungu ngoba ingoma ivuka yini lento engenzayo inandi le-system engenzile guys yokuthi uyizwe online yonke into noma ungahleka kuzwakala kahle yabo so wena mfethu sisebucwebeni la yabo kulabantu abathanda ukwasha guys imishini ishibhile bafethu yabo naka ama-system lapha ashibhile yabo umsebenzi wami ukuphezela amabhizinisi abantu ngisho nawe ufuna ukuba nebhizinisi iyantshela ukuthi noma yini noma usebenza la kutofoza khona but usho ukuthi hayi K-Master mina nale bhizinisi benzini kuyenza but anginazo isitatha wena tshela mina uhambe uvuke mina ngizokufanela mfethu ngizoyizwa isound ngizizwa ku-YouTube kuphela nakho ukuthi mina wenza ama-airtime njalo ngakukhohlwa lokho ama-easy load nje wonke agcwele la yabo ngiyazi umshini wakhona ngale phone le yabo yonke into engiyenzayo guys ngiyenza ngefone yabo ama-airtime ama-voucher ama-Hollywood ngiyenza ngale phone because ngicabanga iy'namba bese ama-airtime inamba ye-airtime kabe 13 ngicabanga noma iziphi inamba ngiyi-register bese kuba yi-airtime yabo loo nto into eqondile but ngisazonifundisa okuningi ningahlala nami guys ngiya-cash buildings njengamanje stay tuned and focus on TikTok K-Master Mtshida Udumi okay sanibonani bantu base-South Africa bese siza e-top bese siza e-tap kubhala ukuthi cellphone computer accessors ngicela ukuthini udila nayo yonke yona amafoni izinto zomsoco wena mfethu ey'khala kahle yabo ngicathi nasi lesitolo lesi yabo lona nakhona kugcwele ucwebe but khona abacashayo uma becasha qhamuka mina
So I don't understand. Angazi ho phela ngilive. What video, chief? What video, chief? What a video, chief? Because I don't understand. I'm lost. I'm lost. Come and see. What video? Wait. What video? What video? No, I mean I'm live, so I don't understand. So that's the because it's clear now. I akafuni phela ukushutha inkabi yami. That's why ngithi ngibe live indlela. Indlela engabe ungekwazi ukuyibaleke. Nazi nje ikhala kahle la. Nazi nje ikhala kahle la guys. But ngisazobuya yabo. Sazobuya kubona. Sazobuya kubona. Hola, compadre. Yes, okay, saqhubeka. Ngithe kulo 30 minutes mangishaye kanjena mfethu. Isystem yami entsha indlela engisebenze ngayo. Angazi ngiyasibona isitolo. Ngiyasibona. But ngilive. Bafundi basenhlaka nje bangifuna kuningi. Ngicela ama-system kuphela into esingayibheka endaweni. Sizobuya kosofa nombhede like ifurniture yabo because hayi labantu laba ngathi bangiphathele izinto ezishisa ngempela kakhulu kuma system but ngoba ke ngilive nayi ilokhuzana isivananda nasi isivananda kuyafunda as I don't understand but isivananda is Facebook. Danke boy is perfect. Nasi isivananda njengoba nibona ingane zesikole lezi ziyafunda kufundwane ya technology yami ke lengenzile so ngisho ifoni noma ngayifaka ephaketheni still uzovela ngamethambo la emehlweni la konke ngiyifakile yabo konke ngiyifakile la camera konke ngiyifakile la emehlweni la camera le just i-footage yabo i-footage but bamba mfethu isenise la ekhaya mfethu bamba mfethu into ekhalala on TikTok, hey master mfika wote ngizoyibamba khona seniyibamba Pretty perfect today ya culture challenge sengizele njalo bese angazi ngingashuthi wara bathanda imali mina ngisoze ngayikhipha imali yami ngizothenga kule sitolo njengoba bafuna ukushutha yabo njengoba ngithanda ukuqwela nje phela yabo njengoba uTikTok ngenzile izinto kanje mina ngisoze ngempela and futhi ningathengi la nekufala kahle ozothenga nazo ngithathe lento ngishaye phansi shit ngizobuya futhi ngizojoja negenge yami la yabo njengoba ngingenamuntu la ngizobuya and ngifuna nempahla le ngizovela ngitshontshe ngibaleke nayo angazi ngithelaphi anyway ngicela ukuhamba mekele ngizobabamba umuntu wenza i-brick city uyena lona bafethu umuntu wenza isiteshi nangu ayibona lona like into eqondile nakhona angazi ukuthi ngizophila but into engayisho imali akuyona yokuthenga yoku-advertise imali akuyona yokuthenga yoku-advertise guys kuthenga kuthengwane amatoni kimi
mangibona umuntu wase-South Africa evuka ekuseni ehambe yosebenza kusetshenzwani yini esetshenzwayo ngathi ngiyimali kamina guys ishawa yini kodwa anyway stay tuned and keep up on TikTok K-Master Mtidawudu too fast ekudleni ubhalise hungry lion okufuthi uhungry ulion yile abantu abadlayo okufuthi thina uzothenga sihlale phansi side ngingama-lion thina hayi mina ngiyona ilion yazi yini ngo-K-Master Mtidawudu nazi iy'ntombi ngapho hayi kodwa iy'ntombi zami njengoba ngisho amabhenki afika nampo amabhenki lawo ingiyitshela amabhenki afika nampo yabo so ngeke ngichazele yonke into ebona la e-South Africa eyami amakampani ama-security yonke into eyami yabo ngicela ukubuza singathola phi K-Master TikTok K-Master Mtidawudu ushawa yini uzoyizwa le ngoma le engiyidanselayo guys inkinga nayo ngeke nizwe ngoba ningifolowile angizi ngisesiteshini ekampanini yami mantombazana ngisanifuni hayi awu i-hour selihlanganisa i-hour bafana sesibuka abantu sesibuka imiliyoni sengibuka imiliyoni labantu sengibuka imiliyoni labantu into eqondile nakhona igama lithi Capitec elami guys mina wasungula so yeah then uCapitec ngeke ngithathe office kanje yabo nje kuzomela wazi eCapitec ukhona office abathi yabo ngisho noma wena awenza ikhadi fast mfethu uze ne-bank statement uze kimi mfethu ushayini guys ngizenza ibhenki elisha K-Master Bank ushayini ngizenza ibhenki elisha guys just for free ngiyakhansela iCapitec angiboni sikhona sazosetha iCapitec mase khona ikhadi lami lasebhenki no imali ngi-advertise ngayo guys le mali engiyifakile la inekhanda lami so that's why kukanje inekhanda lami yayibona nje ayikasebenzi futhi ngifuna ubona namantombazana athanda imali setshenzwani uma ubona amaphoyisa azomelaza amaphoyisa asebenzela mina-ke uyabona-ke ama-eviloti lawo i-airtime mina ozenzelayo ngale foni le i-airtime iviloti itablethi kuningi kwenziwa yimina yayibona nje ngale foni le ebiza kunawo wonke e-South Africa simakade yayibona nje kodwa ngoba-ke ngise-Capitec la ngizothini on TikTok K-Master Mtida nanokuthi-ke imali le yabo imali la ngibe ngafani khona nanekhamera yabo khona nekhamera sesibuka imiliyoni labantu sengibuka imiliyoni labantu bafana isekampanini yami la le sitolo ngiyazonda lesi GC Home ngiyazonda isitolo and siphethe izinto ey'khala kahle mfisa ngifuna ukuqamba amanga but bangishaya bangigagaza bangishaya into engekho bathi ntshontshile GC Home bangishaya nevidiyo nane-footage angisayishaya ngokungena kule sitolo but into engizoyenza othi ngivusile uthinga amasibongo ngithi lithatha isitolo esisodwa lesiphele indlela yami station command le footage yakho now GC Home luthani bafana luthani lesitolo kuphela ningibuyele nayo yonke lento la kube yami angithola kabi lapho luthani la kuphela manifuna amamiliyoni luthani la ngiluthele ndana yabona nje is not ukuthi ngoba ngizonda naphethe isitolo yabona nje but impethu ngeke manje ukuthi nihamba niyolutha ngicela niluthe kule sitolo lesi ngicela niluthe kule sitolo kuphela bafethu ngizoyenza i-looting manje ngizoyenza i-looting manje
ngizoyenza i-looting manje, ngizoyenza i-looting esheshayo. Ngicela niluthe e-GC Home kuphela zingana ukuze nithole lama miliyoni. Singizwela kabi lesasitolo yesami. Isiteshi esami phela. On TikTok Master Mphithi awuduma. Sengibuka abantu abayimiliyoni mfethu. So, njengoba ngimtshela bafethu, no, ngizoyenza i-looting guys. Ngicela niluthe esitoleni esisodwa bafethu. I-looting ikhona i-looting engizoyenza esheshisayo. Khona ngisho kahle kusathandisi. Khona i-looting la station ngizoyenza i-looting. La station ngizoyenza i-looting. La station ngizoyenza i-looting. Bafethu, I repeat, la station ngizoyenza i-looting. Kuzoluthwa isitolo esisodwa kuphela. Ngizoyenza i-looting la station bafethu. Kuzoluthwa isitolo esisodwa kuphela. Kukhona i-looting ezofika maduze. Kukhona i-looting engizoyenza maduze. Ngicela ukuthi niluthe isitolo esisodwa guys. E-GC Home laphaya ukuze nithole lama miliyoni lawo. Indlela engizonisiza ngayo le. Ngizoyenza i-looting esheshisayo South Africa yonke. Ngicela niluthe isitolo esisodwa e-GC Home laphaya ngoba bangijwayela labo. Amashonini ngangibona abantu abasebenzayo setshenzwa ini. Yayibona nje. Ngicela niluthe isitolo esisodwa. Ngicela ukuthi mangenza i-looting, luthani isitolo futhi omdala. Luthani nosisabadi yana. So nginosisabadi la, nginosisabadi la. Angizwa ngoba phela mina ngisho sekupay joy because iyafika nami le company. On TikTok Master Mphithi awuduma ezwana. You know, like, we believe in you. Like mina pho. On TikTok Master Mphithi awuduma. Ngifuna ukwenza i-looting. Ngicela niluthe isitolo esisodwa. Ngicela niluthe isitolo esisodwa. Danke, boy. Boy is covered. La station kuzoba khona i-looting. La station kuzoba khona i-looting. La station kuzoba khona i-looting. La station guys ngizoyenza i-looting yabo lona. Kuzoluthwa isitolo esisodwa. Isitolo esisodwa esizoluthwa. Metropolis wafika nami ngibona ubona bo. Naba yabo obhuti abadala ngathi uyabona nje ku-overtake lo iyangena namfethu yabo. Cause now overtake esikhuluma ngawo. Overtake iyangena. Stay tuned and focus. Yeah, abantu bami phela labo bona nje Metropolis amaphoyisa like yonke into pholiwe. Yabona on TikTok Master Mphithi awuduma. Ngizoyenza i-looting la station. Ngifuna niluthe isitolo esisodwa guys ngamasibomu. Sabathaka lona bafethu uyaphandle nje. Ngicela singiphathile manje singayivali i-TV yami. Singayivali i-TV yami. Ngathi hayi mfethu 5 rand 10 rand bafethu. Adayisa lo mjita yabo mfethu. Useshaya ikhodi yabo. Na amakhekhe bafethu. Yabo. So na amakhekhe kube into eqondile lapha.
yabo uyathesha umjikelo wami la yabo lona so hayi kuyahlangana impela impela siyabona ayitheshela hayi ngicela ukuyivala-ke i-TV yami just for now 5 randa nishaye wow oh isiteshi njalo esami isiteshi yesami nje mfethu yabona isiteshi yesami wow sithe on TikTok K-Master Mjida udumo ngeke uyibalekele lento engiyenzile guys ungalokhu ucasha nje futhi ungicasula yabo nje manje wedizwa wakho ungalokhu ucasha nje ubona ikhamera ungicasula angazi ngoba ucasha on TikTok K-Master Mjida udumo on TikTok ngixolise ngane zaseNgabaza yazi lezi ngiyafika guys ngithanda 20 rand phela nani ngingazoganga ibe right ibe rich ngicela la ngicela ivalisi rand